Dear Ex Yami, ngokukhethelekile le ncwadi ngibhalele wena. Cabanga, I'm sure uzizwa ubalulekile ne, kodwa-ke hhayi ngoba ubalulekile. Ngithe ngihleli ngakhumbula ukuthi konje kwakunomuntu okuthiwa uwena. Ngathi ake ngithathe leli thuba ngikukhumbuze nje. Uyakhumbula ukuthi angisophinde ngimthole ofana nawe? Wawuqinisile cabanga, hhayi kube ngamthola ngangizobona ukuthi omdali nabakithi abangasekho bangifulathele shem, abafuna ukungibona ngijabule. Kodwa-ke ngiyabonga yazi, ngiyabonga ukuthi wangizwisa ubuhlungu, wangiphula inhliziyo, ngoba ukube angizwisanga ubuhlungu mhlasimpe ngabe ngisasenawe manje, ngaba ngihlangananga nalo wamanje. Hhayi yabo lo wamanje uyena shem. Yazi wenza sure ukuthi ulungisa wonke amaphutha akho wawenza, and ungithanda ngothando olungenayo imigomo nemibandela, ungizwe kahle, hhayi ngoba ngimfanisa nawe noma ngimqhathanisa nawe, cha bo, phela yini udlalela le kude kunawe, ukuthi nje ngithe ngihleli ngakhumbula ukuthi konje wathe wena angisophinde ngimthole ofana nawe, and akafani nawe. Yo,